Khetha unyazi lwezulu inkosi yobuhle bokuphakama. Ngo-1979 kuSembeka kwafika umama wayesonto ePostoli. Angisho ngoba ngigama lami ngompostoli, ngikhuluma into eyenze. Ngenkathi umhlangano usuka kahle kahle ngo-October usuya ezantsi eMbeka. Inyanga izulu iphuma ePhakameni kwase kufika uMambamba ngo-1979. Uthi mayifika enkosini inyanga yezulu inikelisa, uthi ubona isibonakaliso. Uthi ubona inkosi ilanga ithi kanti uhlaleleni lapha konkosi emzimpisi ngoba isilungile indawo yakhe esakukhethela yona. Babe baningi ke babafika namaphupho enkosini. Uphilo shaya ugubhu. Ngenzela ukuthi angelekelele. Babe baningi ke babefika namaphupho enkosini bethi baphupheni inyanga yezulu ibaxosha. Ukuthi hambani nimphuphe niyaphupha. Kodwa kuma sekufike lo mama yabiza bona obaba lapha, baba umvangeni. Yathi mayisibabiza, yathi niyawezwa namazalo mama nabathi yebo siyawezwa. Bathi uthini? Bathi uthe inkosi ilanga usulungile umuzi lapho kufanele uye khona. Bahamba obaba bahamba baze bayofika eMatabetoni. Obekhona enkonzweni yasekuseni wazwila amazwi. Kusukela koqalile ekhuluma ngebhuku imanual la kwaToyota. Kwaze kufika kokugcinile obekhuluma ngezulu likaShembe ehlanganise nabalele. Ithi inyanga yezulu kulo mama ithi angibalele abantu abaphuphayo. Kodwa kulo mama lona ngihlalile ngaguquka, ngalalela kahle, ngithe ngizwa kimi ngaphakathi, ngathi hawu amazwi enkosi. Bengeke ngiyenze lento ayishoyo. Kodwa ngithe mase ngihleli phansi sengiguquka kwasho kimi ngaphakathi ukuthi impela amazwi enkosi ayibuzanga inkosi inyanga yezulu uthi yini inkosi ingafiki kimi mina nguShembe. 234 Ungishayela ugubhu lwakho mfowethu. Sengihlela ngezantsi nami. Wenufane le ukubo kwangeya konganani wenufane elukubo oge
wathi mayisuka ubaba mkhulu eGibisila kade sabile wathi namhlanje uyaba umakoti wathi oqamba amanga kawaqambe kakhulu waba naseGibisila kabange kuphakameni kuphela wathi mayisebile wagibela estation umzingonya wadlula lapha kwaMpukunyoni uthi ugogo uMancuma wathi mayedlula lapha kwaMpukunyoni wayoshona emseleni uthi mayifika emseleni ufika isixuku seyinkawo mayithuma baba uSonia Simnyeni ukuthi beyothandaza bathi behamba babebane kukhona nomkhokheli phakathi kwabo bathi mabethandaza bafica isixuku seyinkawo sibaphazamisa kodwa kwakukhona ikhonda lilodwa lenkawo lelikhulu kunakho konke zithi bathi mabethandaza babaleka babuyela kuyo baba mkhulu ukuthi kwasala lo mama yedwa babuyele kuyo baba mkhulu ukuthi awu siyathandaza kwanenkawo eziningi ezinomsindo bezisiphazamisa sithandaza sasaba sabaleka uthi hawo baba mkhulu uthi baba mkhulu hawo batabami beningaboni zona inkawo benibona abantu ngiyabangwa ngibanga abantu basesilungwini nabakwaZulu namhlanje sinomfundisi osuka esilungwini kwaZulu lento beyingenzeki lapha kuleli bandla ngoba baba mkhulu wathi ngiyabanga kodwa into engizoyinqamula ngayo lento ngizothatha inhliziyo yami ngingcwabe kwaZulu ngithatha umzimba wami uhlale kuphakameni sihleli nenhliziyo kaShembe lapha eMgayideni uShembe sonke uyasithanda beze lapha ke bonke laba bafutha ade bekhuluma ekseni bebelethi igama nje lenkosi enkulu yasephakameni akukho ngoba bebekhuluma ngoba inyanga ezulu ithi ngizokuvuma ngaphathi kwami ngabona ukuthi lawa amazwe enkosi beze bonke laba bantu banezono ngoba belapha ethempelini kodwa bayekile namanje ukusonta benezono benjalo beze bonke begula kodwa bayekile ukugula kodwa bayasonta ithi inkosi ilanga ngithema ngithunywa ubaba ekuphakameni ngathola umfana ngizocela ukubiza ngoba inkosi yayibiza ngikhuluma ngobaba uBenjamin Shembe uhlonipha ithi ngase ngimbona wayezalwa kubaba uStanley eColombia uthi wayisina namakhehla wayinathatha na 4 years engena emgidini esina namakhehla ubaba mkhulu wayemthanda kakhulu ethanda isiphiwa naso kodwa ubaba ilanga uthi ngithema ngithunywa ngiyeThekwini ngezwe omama bengibiza bathi uyagula uBenjamin uthi ngihambe ngekubaba ngifike ngithi hawu baba ingane iyagula ithi ubaba thule ithi ngaphuma ngahamba ngaye eThekwini ngithema ngifike eThekwini wahamba izinsukwana kahamba isikhashana wezakala ukuthi uBenjamin usehambile kwakunyaka ka1933 singena ku1934 uthi ubaba uthi ubabila ngamayixoxa le ndaba umuntu elalela amakhasethi uthi mayixoxa uthi wathi mayihambe emhlabeni ubaba mkhulu wafa ngaphakathi ukuthi hawo kwenze njani wasekhumbula ukuthi kanjani uNkulunkulu ilula lento uzomphilisa thowa kwamthatha wamhambisa eginyezinya wathi ngifuna imgide emkhulu ukuze avuke kwabafileyo kodwa kwenzeka ngalokho thowa kwamthatha wamhambisa kobheka uZulu wamema imgidi yonke wathi ngifuna avuke kodwa kwenzeka ngalokho waqhubeka wafa thowa kwamthatha wathi mangena lenkonzo sesikuyo wamfaka eparadise ukuze avuke kwadunyiswa kwahletshela kwenziwa konke wamfaka eparadise ukuze amaneze asethi mayithandaza avuke kodwa akazavuke kodwa liphelanga ithemba kubaba omkhulu ukuthi yena uNkulunkulu noma ususonto kangakanani awukuthola okufunayo bakhulumile ngemsamo bakhuluma ngakho konke ukwenza kuzokwenza kungenzeki kodwa uzofuna ithemba kuShembe ngoba uma unethemba uphethe konke noma ngabe ufuna into enkulu kangakanani khona abangafunela lutho abazingelwa abantu abathi nje ngifuna ukuphila abanye befuna imoto abanye befuna amakhosikazi athi mangiphilile nje ngangayishiya ingane zami mangathola umsebenzi mangathola imali yokondla ingane zami ulethe ithemba baba umfundisi umdluli sizofuna ithemba akukho kunye sikuphethe ngoba lo mkhandlo lapha kwaMpukunyoni khona abadla amaphilisi kashukela kodwa bayaqhubeka bayasonta abasho ukuthi sengizolinda usuku lokufa ngoba ngidla amaphilisi kashukela ngoba unethemba Nkosi busiseni kusile ngiyabonga